umdlali wasesiswini we-Orlando Pirates u-Oswena Police ukuqinisekisile ukuthi uzakwabo uSipho Mbuli wabamba elikhulu iqhaza ekukhuthazeni ukuthi ashintshelwe kumabhakabhaka. Bobabili laba badlali bajoyine lezi zinkunzi zaseSoweto ngesikhathi kuvulwe iwindi lokuhwebelana ngabadlali ngo-Agasti. uMbuli wafika kuqala. Ubudlelwane babo bomsebenzi baqala ngesikhathi besakhula bedlalela iSuperSport United. Yize imisebenzi yabo eyahlukene ibaholele emaqenjini ahlukene. Lo mgadli oneminyaka engu-24 uthe bebelokhu bexhumana njalo. Kule sizini bahlangane kuPirates nokuyinto eqalwe nguMbuli uqobo. U-Police ukuqinisekisile ukuthi uMbuli wakhuluma noSihlalo Emncengo ukuthi u-Police aye kuPirates. Uphinde waveza ukuthi uMbuli ojwayele ukuteketiswa ngelika MasterChef ubelokhu engumuntu omesekayo ngisho nalapho u-Police edlalela iPolokwane City ehlale emhlola ukuze aqinisekise ukuthi uphilile. U-Police uphinde wanikeza ukuqonda ngobuntu bukaMbuli oneminyaka engu-27 emchaza njengomuntu ogcwele amahlaya ahlekisayo. Ubalule into engaziwa ukuthi uMbuli uyakujabulela ukudlala iFIFA okuwumsebenzi ohlanganyelwe phakathi kwalabo badlali bobabili. Wengeze ngokuthi lokhu abantu abakubonayo kuMbuli kuyiqiniso, eqinisekisa ukuthi uMbuli unobuntu obumangalisayo nozwelo. Lo mdlalo wake wagijima kuPolokwane City uzwakalisa ukujabula kwakhe ngokubona uMbuli eqokwe eqenjini leBafana Bafana elizoya ku-AFCON ka-2025. U-Police uphethe ngokuthi njengomdlali ikakhulukazi kuMbuli ukusebenza kanzima kugcina kulethe imivuzo futhi wayejabula ukumbona eya kwi-AFCON neqembu lesizwe.